Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi nithathe ithuba nibe ingxenye yokubukela lama vidiyo. uNkulunkulu anibusise. Ngiyathemba ukuthi niyafunda kulokhu engikwenzayo okanye kule mithi le engiyikhiphayo. Namhlanje nginiphathele-ke intelezi la elwa nezinto eziningi ekhaya. Kungabe ekhaya nenkinga yezinto enizizwa zikhala phezu kwe-roof okanye phezu kwethayela, noma ninenkinga ekhaya njalo nizwe izinto ey'ngqungquzayo emawindini. Ninenkinga ekhaya njalo mangabe nilele niphupha kabi, noma lapha ekhaya njengoba ninengane encane, ingane encane iyavuka njalo ikhala ebusuku, noma ninenkinga ekuseni niyavuka hlampe kumanzi egcekeni kodwa kungakaze kunethe, noma nivuke kunamaloba okanye ama-footprint okukhombisa ukuthi kukhona into ekade ihamba le egcekeni, noma egcekeni mangabe kukuthi-ke ninezindlu ezinye ey'hlukahlukene okanye phakathi endlini eyodwa kuba nosikalo nje sovalo njalo ukuthi ngisho ingane uthi uyayithuma ekamerweni elinye ithi ngiyasaba, noma uthi uyayithuma kwenye indlu ithi ngiyasaba. Mekwamnyama nje kunesithunzi esisabekayo ngathi khona into ekulandelayo egcekeni. Lokhu kukhomba ukuthi khona into ekhona egcekeni ephila kulowo muzi kufanele ngaba yikho. Kungenzeka ukuthi khona into eyatshalwa umthakathi thizeni lapha egcekeni, noma kunomoya othize othunyelwayo ukuthi-ke ufike lapha egcekeni la kwakho njalo ebusuku okanye njalo makuthambama ilanga. Ngoba kunezinto othola ukuthi-ke ziyakhafulwa okanye abantu bayiphephetha. Uma behluleka ukufinyelela egcekeni la kwakho bayiphephethe lezo zinto ukuthi zize kwakho. Bona-ke basuke benzela ukuthi-ke bamise izinto zakho zime nje nse. Noma kuthiwa uzobona umuntu ogulayo noma awuzozwa izinto ey'ngqongozayo, kodwa uthola ukuthi izinto ekhaya zimile nse. Kodwa ungathola ukuthi bangase kube khona othola ukuthi kulelo khaya oyedwa hlampe ahambe ayoqasha noma ahlale kwenye indawo, uthole izinto zakhe ziqale zilunge noma zihambe kahle. Akufuneki-ke kanjalo ngoba umuzi ugcina uchitheka ngokuthi-ke uthole ukuthi abantwana baphumelela uma ngabe bephumile noma bengahlali ekhaya noma bengekho ekhaya. Uma bengekho ekhaya izinto zihamba kahle, kodwa uma bebuyela ekhaya izinto ziyathula. Leyo nto-ke leyo isukise ngokuthi izowuchitha umuzi kahle kahle. Manje namhlanje-ke le ntelezi le izolwa yonke leyo nto leyo esengiyibalile, ngoba noma ngakuthiwa kunezulu elithunyelwe la libuyele emuva, umthakathi mezama ukungena uyaphuka impela egcekeni phoqo, umfica ekuseni ehlezi sengasasukumeki ngoba kukhona izinto ezizomshaya uma ngabe uchele ngale nto okanye ngale ntelezi. Ngaphandle kokuthi ngimoshe kakhulu isikhathi, ake ngiqale-ke manje. Wena thatha ipeni lakho nephepha wenze njengenjwayelo. Ngitholele udabu lamafu, ungitholele ugebeleweni, ungitholele umwelela, ungitholele umlotha wamandiya, ungitholele umathithibala, ungitholele umabopha, ungitholele usilebhe, ungitholele umayisaka obovu, ungitholele impila, ungitholele imfingo, bese ungitholele impinda, athi impinda mshayo, ungitholele udakwa, ngitholele umadwaleni, uthole umaphipha oyintelezi, uthole intongwane ezibovana, uthole iphamba, uthole icishamlilo, uthole umvuthuza oyimpande, uthole unyoka eziphinda, uthole umababaza, uthole uzangume, utholele umpishimpishi, uthole umphumeleli, uthole umphenduli, uthole umbikayiboni, uthole umaphipha oyikhubalo. Khumbula-ke ekuqaleni ngithe umaphipha oyintelezi, manje ngithi umaphipha oyikhubalo. Uthole ujundu mlahleni usefile, uthole umnqandane, uthole ugebezisila okanye abanye bathi ugebisile, uthole uzililo, uthole uphondo likabhejane, uthole ibhinini, uthole amadodaziwula, uthole uphumelela, uthole umqele, uthole umnukelambiba, uthole umaqoqa, uthole inyazangoma. Ngifuna elibovu. Le nto uzokwenza kanjena-ke, hlanganisa-ke le mithi. Uma usuyihlanganisile le mithi
uzoyithatha bese-ke uyayifaka ebhakedeni, ibhakede elingango-25 litre, kube ibhakede elimnyama umbala. Ufuna uthole ibhakede elimnyama, elingekho mnyama ulimbathise ngendwangu emnyama, makuwukuthi limhlophe libe nendwangu nje emnyama. Mase leli bhakede leli ufaka-ke lo muthi kuleli bhakede, bese-ke ufaka amanzi agcwale, bese-ke phakathi ungafaka umkhonto noma umbese. Uthola-ke umkhonto noma umbese ufake phakathi, bese-ke ungitholela intambo ebovu, uyibophe ifindo le ntambo ebovu, kungaba iwuli, kungaba noma iyiphi intambo ebovu, uzoyibopha ifindo nje bese uyifaka phakathi khona emanzini ihlale lapho phakathi. Uyagovuza-ke, ugovuze ngabe ugovuza ngalo mkhonto wakho noma ngombese lo phakathi, ugovuze. Usuyakhuluma-ke manje, usuyasho ukuthi hhayi, la ekhaya ngivalela abathakathi, ngivalela iy'lwane ey'thunyelwayo, ngivalela amasela, ngithi akungangeni lutho nomuntu oze kabi angangeni la ekhaya. Emva kwaloko-ke uyawuyeka-ke usuku olulodwa, kade ufaka namhlanje ebhakedeni, uyawuyeka-ke okwanamhlanje. Ngakusasa usunyantile kahle emanzini, usuyachela-ke ngawo-ke, uchela njalo ntambama. Uma kuwukuthi kubi kakhulu egcekeni lenu, ungavuka nasekuseni ntathakusa, mhlampe ngey'khathi zabo-3, uchele egcekeni lakho ngaphambi kokuthi-ke nivuke nani ninyathele igceke. Lo muthi lo uchela ngawo iy'nsuku eziwu-7 straight, bese kuthi-ke emva kwaloko-ke sewungachela-ke hlampe-ke ungeqisa usuku kanjalo, ngoba Intelezi njengoba uzobe usuchele ngayo vele izobe isiwenzile umsebenzi. Kodwa-ke usuwenzele ukuthi lana-ke njengoba ngithi lokhu uphinde uchela futhi kancane usungeqisa usuku, usuwenzele ukuthi uma ngabe kukhona abathumelayo, ngoba ngeke sazi, kungenzeka ukuthi-ke sizothi izinto ezathunyelwa kudala kanti kukhona vele abayiphehlayo ngaleso sikhathi. Ingawo ngithi uzoloku usuchela kweqisa usuku, futhi noma ungachela ulokhu uqhubeke zonke iy'nsuku uma ngabe kukuvumela, akunankinga nalokho. uNkulunkulu anibusise konke enikufisayo kube impumelelo. Njalo nikwazi ukuthi nibukele lamavidiyo kungabikhona ukuphazamiseka, nibhale phansi konke engikushoyo, bese kuthi ney'nduku la nizohamba niyoy'funa khona, okanye le mithi le nizohamba niyoy'funa khona niy'thole. uNkulunkulu bese yanibusisa. Ngiyazi-ke la khona amakhosi, khona ogedla, khona amathwasa, ngiphethe yonke inhlobo yabantu la kule channel. Ngiyaye ngisho-ke ngithi mina umuntu, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi wathi umuntu ngisempumalanga, mkhulu ley'nduku zakho ngiyay'thanda, kodwa manje ngeke ngikwazi ukuy'thola zonke la eMpumalanga. Kuyaye kube ngcono ungichazele, ungitshele uma ngabe uwumuntu nawe usebenza abantu, ukuze uma ngabe ukuthi ngiyakunika le nduku kube ukuthi ngikunikeza wena ithi xaxa le nduku, ukuze uzokwazi ukuthi-ke uyinikeze abantu. Ngoba uma ungangitshelanga ukuthi usebenza abantu, ngizokunikeza induku ngiyikale ngokuthi umuntu nje oyedwa uzoyisebenzisa kanjalo bese iyaphela. Kanti wena ufuna ukuyinikeza abantu, ugcina unikeza abantu into encane berobheka. Siyathokoza uNkulunkulu aniphumusa. Ngiyatholakala ku-WhatsApp, ngiyakwazi into ukuyiposa ngophepha uma kuwukuthi uyifuna kumina, kodwa kubalulekile ukuyifuna kumina, ungazifunela nawe lezi nduku uzigayele. Amen.